wathula wase wafika ekuthuleni usethule uthulile thulani yonke imitholo yakhe niyithulule nithulise nalabo abakhalayo isilonda esidala nje lesibhibhayo ingakhohlwa umsindo walabo ababhibhayo sebeqalileke bazothi alehlanga lungehlanga belibone kahle lehlana umsimba wakhe lingasophinde likhuphuka uma kwenzekile liyokhuphuka naye libheke ezulwini ngichaza ukuthi uyivila kangaka mntaka baba uvume kanjani ukuyowendela koyisemkhulu nangoke ngiyamazi uhambe ezihudula useze wakhahlela nishibhakede imaze njalo ke mina engasabeli pho usabele kanjani ukufa makummemeza ngiyamazi azofika amakhaza angawezwa sifika imbula zisine zizibethela ehleli esicawini seliba lakhe enganyakazi eyisibukeli eyisithebe kanti futhi engusingaye seligaye ngomunye umhlathi onganamazinyo ke kulokhu mahlulo ukucaba amathambo enqondo ukuthi singaphila kanjani ngaphandle kwakhe selidweba isithombe ukube usaphila Ongethiwanga. Ngifuna kuba wena ngifuna igama lami libe yona ncazelo yokuqala efika kwena uma bekubuza ukuthi yini uthando. Ngifuna mina nawe sibe imvumelwano. Sibe imvumelano sigcine sehluke eqaleni sifane egcineni izithembiso esazenze bandle siphikisane sivumelane ngehlele ngezansi sivumelane imvumelwano silamanise ngokuxhumana kokwena ukuthi ufuna ukuseqaleni enkondlweni yothando noma uphakathi enhlizweni yami uyinkondlo engaphelele ngiyakulangazelela ukuzwa kade ngasemkhuzi ukuthanda kakhulu ngizwa yezwana nokulalela inhliziyo yami ngiyakuthanda. Yes, noma ngabusangiphendula uyi-enjambament umqondo wakho uphelela kumina okulandelayo ngifuna wazi ukuthi bakhona oPhumalanga Skothe mina ngoshonalanga ngaqama ikhwezi lokusa ngiguqulwa lesisho ngidinda ungazi kahle bengishilo ngifuna kuba wena ngifuna igama la libe yona ncazelo yokuqala efika kwena uma bebuza ukuthi luyini uthando. Ngifuna ukuthanda uzuhleke wedwa mawungicabanga ungibhalela incwadi esihlabathini solwandle mawungikhumbula uthangwelele ngaphesheya kwezilwandle angwele ngibuye sengiqhubisisa ngizithwele izingane ezinhle noma nje ngaba mawe ngifuna kuba wena ngifuna ukuthi mangiqile uzivume zonke izono zakho ngifuna kuba wena angifuni ube izulu lami ngikaze ngalibona naloma ngifika ngafani nawe ngiyojika ngesihogweni ngiyokushela kabusha ngcono siqale emaphansi sishizo uthando lwami sigijime sikhuphuka izintaba sime phezulu egqumeni ungikhombise ngebuhle bendalo ungitshela ukuthi afike kabuhle sidalo ungibhale ngophozo phansi ngihlatshwe yimba ungibambisana ungibuke emehlweni ulibambulekele ngikhohle nokuthi ngisezihlomweni ngifuna kuba wena ungikhelele iphetshisi eliphezulu ngithandile ngibele ungicinga ukhathale ungatholi uthi akize ngaphezulu ngithi ngikhathele